Sanibonani, igama lami ngu-Azande, i-character name, igama lami langempela Ayabonga Isibonga Lupalula. Okay. Asoqala ngo-Azande. Nahlangana kanjani noSibhiza? Hhayi, ngisakhumbula. Asakhumbula. Okay. Asize kule ongayimentionanga uMayaya. Wahlangana kanjani noBuhle? Phansi. Sahlangana ngokuthi sinobuhle saqale saba abangani. Yes, mphakathi sahlangana lapha emnganini bethu. Nahlangana nje emnganini benu. Yes. Alright. Number 2. Kuthiwa awukaze wahlangana noSibhiza on set. Ngabe ninayo ukuzwana? Cha. Why usho njalo? Ngoba mphathi phathi ngoba mphathi mina ngizula ngifuthi ngakubo nje. Bengeke ngimazi kahle kahle mphathi. Oh, hayi. Okay. EseBuhle. Mase kuthiwa uBuhle awukazi wahlangana naye on set. Ngabe niyazwana yini? Cha. Why? Why? Ngoba ngimazi, ngoba ngaba ngimazi. Ngabe umazi. That was wrong. Okay, asiqali baphathe umfuzo. Mphatha. uBuhle Okay. kuthiwa awukazi wahlangana naye on set. Ngabe niyazana yini? Cha. Why usho njalo? Ngazi. Awazi? Kanjani? Kanjani? Alright. Asidlule. Ubani igama lomphathi wakho? Babutho. Uba. Oqala uSiphiwe Vincent Mkhize. Owakuphi loyo? Wasemaphuvesini. Owesibili? Owesibili uBuyanda Khumalo. Hayi bo, uBuyanda owami Khumalo. Alright. Mase kuthiwa bayafisa ukuthola uSiphiwe Vincent Mkhize, bangamthola kanjani? Ikhona inamba yakhe ku-YouTube. Ikhona inamba yakhe ku-YouTube. Yes. Okay. Ubase kuthiwa bayafisa ukuthola owami Buyanda Khumalo. Awazi ngamthola kanjani? Okay. Okay. Number 5 manje. Okay, number 5. Njengoba ulingisa i-character ka-Azan, uyafana u-Azan no-Ayabonga. I-lifestyle abayiphilayo. Bayafana. Kuyafana. Akufani. Akufani. Azan wasesigodlweni uyafana no-Ayabonga. Wena. Angazi ngenzeka kanjani. But bayafanana. Ayifani. Abafana. Why usho njalo? Ngoba mphathi mina ngizala nabathakathi. Azan uzala nabathakathi. Mphathi. Ngoba ngiyamazi lo umthakathi. Wazi bani? Burusi. Okay. Okay. I-character kaMaya iyafana ne-character Ayabonga ayiphilayo? No. Ayifani? Yes. Why it's ayifani? Ngoba ngiyena umfana. Ngoba wena umfana? Intombazane. Amadoda, okay. This is number 5. 6. Number 6, man. Okay, this is number 6. Angathamba kancane yami. This is number 6, this is number 7. Ngiyagida man. Bolu. Mase kuthiwa uthola ithuba lokuthi uhambe uyo-actor kwamanye kwama-channel. Ungafisa uku-actor kuyiphi i-channel and why? Ndawo mphathi.
indawo. Why? Because angithandi mphathi ngi-right ngila ngikhona. Right la khona. Oh, ku-right la khona. Yes. Okay. Imali, njengoba uthi u-right la ukhona. U-right ngoba u-right noma abaphathi abantu hhayi awuyi ko-actor kwenye indawo. Yinini nasho? Ubani? Abaphathi. Oh, lethiwa kuya ngawe, ngabe uyahambe. Benge ngiye-ke vele-ke nami kodwa-ke phela. So, abaphathi vele babesho kwinto. Benge ngiyenze. Oh, right, ngiyakuzwa. Why kombe? Ngoba vele usumenshine ukuthi Hawu abaphathi basho ngishilo nje. ngithi wena umenshine ukuthi nabaphathi basho ukuthi abafuni ukuthi uyo-actor kwenye i-content angithi. Why basho njalo abaphathi? Abomphathi njengoba sengidumile nje manje bafuna ukuduma ngami. Why? Okay, i-reason yakho lelo i-reason yabaphathi. I-reason yami hayi bomphathi siyangiroba. Cha, ngiyabuza phela angithi uthe wena i-reason yokuthi yakho yokuthi ungayi ko-actor kwezinye iy'ndawo Ngoba ngi-right. u-right nanokuthini awufuni ukuthi bedume ngawe. Mm. Kusho wena ayabonga osho njalo. Yes. I-reason yabaphathi ukuthi njengoba bengafundi ukuthi uyo-actor kwenye indawo. Why? Angazi. Awazi. Mhlawumbe ubabuze yabo. Ngizobabuza. Okay. Bese sekunamba bani? 7. Oh, sesi-8. Waqala nokulingisa 2024 last year. 2024. Yo. Okay, yila wenza ukuthi uqale i-acting Ngoba ngiyayithanda. ngoba uyakuthanda. Alright. Sesi-number 9. Kwama-TV soapies mase uyalithola ithuba lokuthi uy'khethele ukuthi ufuna uku-actor kuliphi, ungafisa uku-actor kuphi? Kamandiya. Hawu. Hawu. Vela kusizonke. Hayi buya ngizothuka lapha la ngijaba. Okay, ngafisa uku-actor kini. Kushaka. Kushaka. Why uthi ushaka? Ngoba mphathi ngiyayithanda indlela abenza ngayo mphathi laphayana isidala sabo. Wow. I'm so proud. Siyabonga. Okay, ushaka indebe. Okay, uba role model yakho number 10. Nkosi yami. Umphathi. Umphathi noma abaphathi. Abaphathi. Why brother? Ngoba ngiyayithanda indlela mphathi. Ngiyayithanda indlela ngathi Abangahluleki ngayo. Abanga-give up ngayo. Yes, mphathi. Oh, okay. Tell us about your dream and ungalifeza kanjani? Mphathi iphupho lami okay. Iphupho lakho act. Ungalifeza kanjani? Ngokuthi mphathi ngingabaphoqa abaphathi yabo nje ngiqhubeke ngi-acte ngendlela abayithanda ngayo. Okay. Batshela ukuthi be-subscribe benze nje okulungile behambe bo-subscribe esigodlweni behambe bo-subscribe emabhubesini. Okay guys, cala ni-subscribe, ni-comment, ni-like, ni-share emabhubesini nasesigodlweni Films. Danko. Danko.